wakho Sumdlalo osele ngikhuluma naye kanti bakithi ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Okay, namhlanje ke bakithi ngithanda ukuthi nginamukele kakhulukazi abaqalayo ukubona leli page lethu. Ngiyanamukela nje ngithi nginani nihlale phansi ninethezeke ke sizoxoxa ke bakithi. Nginethemba ke nje bakithi njengenjwayelo yokuthi uma ngabe kukhona ivideo sesayiqopha nami ngisuke nginethemba lokuthi khona umuntu osuke ezosizakala noma sekukhona osuke ezozuza okuthize ngesisuke sizokuxoxa ngalolu suku. Phinde futhi ngithanda ukuthi nginikhumbuze bandla lingakhohlwa ukuthi ni subscribe niphinde futhi ni like bese niturn on ama notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo sesayiqopha phela nawe uzokwazi ukuthi bese ifinyelela kuwena ke bakithi. Okay, namhlanje ke ngiphethe indaba enkulu bakithi. Sizokhuluma ngendaba yokuthi kuyenza kwesinye isikhathi uthola ukuthi uwenza umsebenzi bese uthola ukuthi umsebenzi wakho usuyabambeka. Sizokhuluma ngezinto ezenza umsebenzi wakho kwesinye isikhathi ungahambi kahle. Kwesinye isikhathi ke kwenze ukuthi uthothe ekhaya kade wenza umsebenzi kade kuhlatshiwe kodwa bese umehluko ungabonakali kunalo ukubonakala izinto zivesane zibheda kakhulu bese niba nemibuzo eminingi ukuthi awu kade sihlala ekhaya kade sikhanyisa ibani kade senza ukuthi kade sithinta umsamo usibiza abantu abadala pho izinto kunalo ukuthi zilunge kwazavele zabheda ingabe yini indaba. So namhlanje sizokhuluma ngezinto ezifana nalezo, sizokhuluma ngembangela kwesinye isikhathi kuba zonke lezi zinto mangabe zenzeka kusuke kunembangela esuke idala ukuthi kwenzeke kanjalo ukuthi wenza umsebenzi kodwa umehluko futhi ungabonakala. Ngeke ngize ngizibale zonke ke ngizobala nje lapho nalakho nami okufikayo ngalesi sikhathi. Okay, okokuqala nje kwesinye isikhathi kubalulekile ukuthi uma ngabe wenza umsebenzi noma kwenziwa umsebenzi ekhaya akumele kube ukuthi mawenza umsebenzi noma ngabe muphi bese uyenza nje. Yabona mowenza into ukuthi cha ngiyenza nje phela ngigcina icala ngizokwenza njani ngoba naku phela uyafunakala usuvelile ngifuna ukuthi udlule noma mhlawumbe kuthiwa yenza lowo msebenzi khona abantu abadala khona bazokunika wona manje usuwenza ngoba naku kuthiwe abantu abadala khona bafuna ukulethela kona noma khona bazokunika kona usuyenza nje ufuna ukudlulisa umsebenzi. Ngithi yabona akufunakala uma ngabe wenza umsebenzi uwenze ngaleyo ndlela. Ufuna ube nethemba futhi uma ngabe wenza umsebenzi ufunakala uma wenza umsebenzi ukholelwe entweni oyenzayo ukuthi cha lento engiyenzayo izosebenza noma futhi izokwenzeka. Ngicabanga ukuthi kuyazwakala uma ngabe ngibeka ngaleyo ndlela. Uphindeke futhi enye into engifisa ukuthi ke sibheke okuthola ukuthi kwesinye isikhathi iyasishaya eke yenzeke uma ngabe kwenziwa imisebenzi. Kuyenzeka ukuthi kwenziwe umsebenzi ekhaya ungazweli kubantu abangasekho ungazweli emsamo umsebenzi ufana nento engathi manje kube ngathi awenzekanga ngesizathu sokuthi usuke ekhaya kwesinye isikhathi kunamacala vele akhona wena usuwenza amacala ngaphambilini avele manje amasha kodwa kunezinkinga ezindala noma kunamacala amadala okungadluliwe kuwona okumele kudlule kuwona ekhaya kuqala kuma wenza lo msebenzi wena ofuna ukuwenza. Manje kwesinye isikhathi mozokwenza umsebenzi manje kunamacala angemuva angenziwe kwesinye isikhathi awenzeki lo msebenzi kuba khona inkinga ngesizathu ukuthi abantu abadala kusuke kukhona izinkalazo vele ezithize ezisuke zikhona. Ngizokwenza ke umzekeliso bakithi khona wonke umuntu ezokwazi ukuyithola ngalendlela engifunakala nizwe ngayo. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ake ngithi mhlawumbe ubaba wasekhaya akasekho kuyenzeka uthola ukuthi ngifuna ukubuyisa ubaba ekhaya. Okay, uma ngabe noma ngithi kuyenzeka uthola ukuthi ubaba ekhaya kufunakala ukuthi makabuyiswe akuthi yabona kodwa akekho obesambuyisile ekhaya mhlawumbe bese kuqhamuka umntwana mhlawumbe umntwana uthenga imoto mhlawumbe umntwana bese ehlaba inkomo athi nje umntwana ngifisa ukubonga ukuthi idlozi lingiphele emoto ngifisa ukubonga amandla bangiphe wona. Angithi uyayibona ingozi lapho ukuthi umntwana ubonga umsebenzi ubonga imoto kodwa ubaba lekhaya akabuyisiwe nayo udinga inkomo udinga ukubuyiswa lapho bese uthola ukuthi osesikhathi umntwana useba nezinkinga ngomoto leyo ubuthi uzoyibonga nayo futhi siba nezinkinga. Angithi manje uyabona ukuthi uwenze into kanti kunomsebenzi ongemumva ofunakala ukuthi makwenziwe kodwa ongenziwe. Cabanga ukuthi iyazwakala kwesinye isikhathi ake ngithi mhlawumbe ubaba walekhaya uyabuyiswa khona othola amandla ukuthi mhlawumbe uyambuyisa ubaba lekhaya ngishilo ngathi ngenza umzekeliso membuyisa ubaba walekhaya nje
kanti ubaba wakhe ikhehla alibuyiswanga kodwa manje mina sengibuyisa ubaba. Angithi yabona lapho kuvuka inkinga futhi kwesinye isikhathi kube khona nje izingxabano ezizoba khona noma kube khona izinto ezizonivukela kwesinye isikhathi kuzokube ngazi ukuthi akakwazanga kwayona le bethi nithi ngiyambuyisa ukuthi abuye ekhaya agcine engakwazanga ngesizathu sokuthi nibuyise yena kanti ubaba wakhe naye uyakhononda ukuthi sekuze manje ingane iziziyabuyiswa ekhaya kodwa mina ngize ngakaze ngize ngibuyiswe ekhaya. Angithi niyayibona futhi ezinye zezinto sinesike singazinaki ezike zenzeke. Kanti futhi okunye engingakusho kuke kwenzeke kwesinye isikhathi uthola ukuthi nizombuyisa ubaba nimbuyise nobaba wakhe. Angithi yabona mhlawumbe umntwana athi cha ngizombuyisa ubaba bese ngibuyisa nomkhulu ekhaya cha ake babuye beze ekhaya bahlabele mhlawumbe inkomo ngithi babuye beze ekhaya. Nikwenze kube kuhle bese kuvuka inkinga futhi nixake ukuthi kwenze njani kanti kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi wena uzobuyisa umkhulu uzomfaka ekhaya bese ubaba wakho engale kwenamathongo bese vukelwa amaqala. Angithi yabona ngesikhathi evukelwa amaqala ubaba wakho nani indlela azofuna ukuveza ngayo ukuthi unamaqala ngale senizoba nezinkinga ngala amaqala azomvukela ubaba wenu owokuthi senize nina nizingane useyabuzwa ngale mhlawumbe ubuzwa ngisho naye uyena ubaba wakho umkhulu wenu ukuthi sengize ngibuyiswa zingane wena ubanga uzongibuyisa. Ngithi yabona usequliswa amaqala ngale ingakho kwesinye isikhathi kubaluleke ukuthi lena uma ngabe nizokwenza izinto isikhathi ezifana nalezo engazi ukuthi mhlambe kwayena ubaba wenu singathi ngenza umzekeliso njalo kwayena ubaba wenu engazi ukuthi kunganendlela yokumxolisela kuqala kumande kubuyiswa naye ubaba wakhe ukuze kungezovuka izinto ezamacala ngoba naye kwakumele abuyisise kodwa wangambuyisa wamlethe ekhaya. Ngicabanga ukuthi izwakele mangabe ngibeka ngalezo ndlela ezinye zezinto lezo ezenza ukuthi uma ngabe wenza umsebenzi ekhaya kwesikhathi uthola ukuthi sekukhona ungazweli noma ungawubona umehluko noma sekuvuka inkinga manje uyabona kade nithi nanku umsebenzi niwenzile ekhaya kodwa manje sekukhomba ukuthi awusabanga impumelelo. Okay, okunye ke bakithi engifisa ukuthi ngikuchaze kuyenzeka uthola ukuthi nifisa ukwenza umsebenzi ekhaya kodwa manje bese uthola ukuthi uthola ukuthi nje igceke ekhaya alilungile kodwa manje nifisa ukuzochitha igazi ekhaya nifisa ukuzokwenza umsebenzi uthola ukuthi ekhaya mangabe kufakwe izilwane okuthola ukuthi sezithola ukuthi seziyabusa phakathi kwalelo gceke lalelo khaya. Ngiyazi ukuthi mangabe kufakwe izilwane kufakwe izinto eziningi ekhaya zicindezela abaphilayo kwesinye isikhathi zicindezele ngisho bona abantu abangasocindezele ngisho nalidlozi kwesinye isikhathi. Manje uthola ukuthi nithi manihlaba nithi manichitha igazi lezi zilwane lezi zibona igazi zigqume zihlale angithi manje zijabulela leli gazi leli manje kugcine abantu abadala izinto ekumele bazithole kwagcine kwazi inkulumo nini enizenga akade zikhulunywa sekungasazwakala kwamanje kuphithizela lezi zilwane sezibonile sezizwile ukuthi khona lento ezokwenziwa ngoba vele inhloso yokuthi kwesinye isikhathi kufakwe izilwane ekhaya noma kwenziwe izinto ezingalungile ukuthi phela vele noma ngabe kwesinye isikhathi kukhona izinto enizama ukuzenza ukuthi kusuke kufunakala ukuthi vele zingaphumeleli. Cabanga ukuthi yakazakala kungakubalekile kwesinye isikhathi ukuthi igceke lakho ngaso sonke isikhathi engathi ungazama ukuthi mangabe kukhona into umcimbi ozoyilungisa noma ozoyenza uzama ukuthi kube ukuthi lihlanzekile noma niqinile nasusa zonke izinto ezingacindezela umsebenzi lo enizowenza gcina mhlawumbe lezi nkulumo sezingazwakali noma sekubonakala ngazi ukuthi umsebenzi lokwenza awubange uzube impumelelo. Okay, kuyenzeka ke kwesinye isikhathi ke uthola ukuthi umsebenzi wawona elinye iphuzu kube ukuthi umsebenzi awulungi nje ingenxa yokuthi kunamanzi amnyama ekhaya. Uma ngabe umsamo uphenduliwe ekhaya wenza umsebenzi uhlabuza udele kungazweli abantu abadala bangawuzwa kwalo msebenzi uthola ukuvele bavala imlomo bavala amadlebe vele izinto zenzayo aziyindawo kodwa uthola ukuthi bese uthola ukuthi ngesikhathi nina nihlaba lo muntu okuyena kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi
wenza amanzi amnyama ekhaya kodwa uthola ukuthi kube ngazi ukuthi kuhlabela kubonakala kuphumelela yena lowo muntu angithi yabona manenza umsebenzi kubonakala kuphumelela yena lowo muntu so isikhathi esiningi mengabe kukhona amanzi amnyama ekhaya liphenduliwe idlozi kugangiwe emsamo vele mangabe wenza umsebenzi ezinye zezinto lezo eke zidala ukuthi uma wenza umsebenzi wakho nje ungayindawo bakithi kungazweli uhlabele amahala cabanga ukuthi uyazwakala mangibe kanjalo kwesinye isikhathi ke elinye iphuzu engingakhuphula noma engingalisho kuyenzeka noma ake ngibe ngendlela yokuthi kwesinye isikhathi kuhle ukuthi uma ngabe kwesinye isikhathi uzokwenza umsebenzi engathi ungambheka nomuntu ozozokumela emsamo noma ngisho kanje ngithi ozozokusiza uma ngabe ukuthi lo msebenzi wena ozowenza udinga umuntu ozozokulekelela angithi yabona mhlawumbe onjenganathi kwesinye isikhathi engazi ukuthi ungambhekisisa umuntu onjalo ngoba kwesinye isikhathi ukuthi wenza umsebenzi ekhaya bese izinto zakho zingalungi ngenxa yomuntu vele ozokulekelela ekhaya kwesinye isikhathi kenzeka izinto zonakale noma zingalungi ngenxa yomuntu ozokulekelela ekhaya angithi ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi thina belaphi besiphatha imithi kwesinye isikhathi kakhulu kenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi lowo muntu imithi kwesinye isikhathi ayisebenzisayo imithi ayithintayo useke wakhipha izidumbu kwanemphefumulo ephumayo ngenxa yemithi yena ayisebenzisayo nathi siyazi ukuthi noma ngabe kwesinye isikhathi uke wawukhipha umphefumulo athi umuntu ayizothatha imbuzi ngihambe ngiyogeza yebo siyabona uhambile wayogeza kodwa kwelamathongo icala lisamile ukuthi wena usabonakala ngisho nokubona bayabona abantu abathi cha wena unezidumbu phansi noma unabantu osukhiphe imphefumulo kubona ngithi yabona kodwa futhi sabelaphi izinto ezenzekalayo lezo bese lowo muntu ngelinye ilanga ezoma emsamo wakini wena uzosho ukuthi nangu umakhosi nangu usibonibani uzongisiza phakathi kwaleli ekhaya ufika nayo yonke lento ithongo lakini selimbuka ngayo yonke lento enizoyenza ayisezohamba kahle ngenxa yesimo somuntu ngifuna ukubeka nje ngenxa yesimo somuntu osuke ezokusiza ukuthi naye unamacala akhe kwesikhathi bese nawe ezokudalela izinkinga bese uthola ukuthi umsebenzi osuzowenza awusahambi ngalendlela ebekufunakala ukuthi mawuhambe ngayo amanoma kuyezwakala bakithi okay sidluleke lapho bese ke kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi sithi sizokwenza umsebenzi bakithi ekhaya kanti sibambelene inhliziyo ayikho ke futhi into eyinkinga njenganaleyo bakithi kuyenzeka ukuthi kuzokwenza umsebenzi ekhaya kanti kumaqembu ekhaya lo zona nalo akazwani nalo kwesinye isikhathi akekho khulumisa omunye kodwa sina sizobiza abantu abadala lana sizobenzela umcimbi sisabadle sebajabule sizakwenza ukuthi noma khona isimbuyisa ekhaya kodwa sizobuyisa umuntu thina la ekhaya abaphilayo singazwene singathelelene amanzi enye yezinto ezidala inkinga khona abantu abake babe nochuku nje bakithi abanye bakuciwe izinto ezincane kodwa bese bebamba inhliziyo omunye adina ukuthi nje uphuzi ukutshelwa yena omunye avuka umona ukuthi usibani owenza umsebenzi nakazange ukwenza akithi yabona izinto ezifana nalezo kodwa kuthi uma kwenzeka lezi zinto bese kuba khona abantu abazobamba inhliziyo bakithi ukubamba kwenhliziyo kuyawona umsebenzi osuke uzokwenziwa ngaleso sikhathi kubalulekile ukuthi makuye kwakhona ungazwani noma ningazwani makukhona umsebenzi nizowenza kuke kufanele ukuthi kube khona into eyinhlambuluko ke nihlambulukelana nidlulise uma nje kwenza umsebenzi ukuze umsebenzi uzokwazi ukuthi uhambe kahle ngoba manje ngeke wenzeke lo msebenzi ngendlela ekumele wenzeke ngayo uma ngabe nibambelene izinhliziyo bakithi enye into futhi eyinkinga leyo ekusidalela inkinga uma ngabe kukhona into umsebenzi othi uyayenza bakithi kodwa manje bese ugcina ungabi impumelelo okay kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uthola ukuthi uzokwenza umsebenzi uthola ukuthi ngizokwenza mhlambe umsebenzi obhekene nami mhlambe ngizocela kubantu abadala izinto ezithize nginokuthi vele mangenze lo msebenzi nami nginokuthi khona lapho kuzoqashuka khona abantu abadala lapho bezongikhanyisela khona akithi yabona kodwa manje ngithi mangiwenza futhi lo msebenzi nami bese kubonakala ukuthi umehluko awubi khona ezinye zezathu nakhona ezike zikudale lokho mangabe kukhona izinto ezifakwe kakhulu kuwena ezizilwane ezizichithu namathunzi amnyama kwesinye isikhathi ukuyenza imisebenzi abantu abadala kwesinye isikhathi kodwa manje
unoma usuwenze ngoba vele kwakona kusanezinto ezisinda umzimba wakho, kusanezinto ezingalungile kuwena, bese izinto zakho kubonakala kungayi phambili ngoba lezi zinto vele zisuke efakiwe, zisuke vele zilethelwe ukuthi zizokona kuwena. So ingakho ukuthi isikhathi nawe kubalulekile ukuthi uzilungise uma ngabe vele uzothinta izinto, noma ngabe awuzothinta izinto kodwa nje uzilungise kwesinye isikhathi ukuze izinto isikhathi ekumele zifinyelele kuwena zizokwazi ukuthi zifinyelele kuwena, kungabi khona izinto ezizozivimba. Okay, sidlule lapho. Sengiyivala nje bakithi khona okunye futhi yebo sengiyivala naku sesikhuluma singakhohlwa. Okunye kuyenzeka noma ngithi engingakusho okubalekile ukuthi uma ngabe uzokwenza umsebenzi bakithi bika phela kuqala. Ziningi indlela zokubika. Omunye cha uzohlaba imbuzi ukuthi phakathi hlaba imbuzi phakathi nesonto noma mhlambe ngisonto lokuqala ukuthi mhlambe ngeweekend sizoginqa inkomo lekhaya. Awubike umsebenzi azowenza. Ayikho into ebaluleke njenganaleyo ukuthi bazisa abantu abadala ukuthi khona into enjenganale nabo bazisa abanye. Ukhulume nje nabantu abadala, ungaqhamuki wena ngoLesihlanu noma ngeSabatha ntambama usuke uzobathi fu ngenkomo. Akukade bekubuka uhlela umsebenzi wena wenza yonke into yasihlelela, awusiboni isidingo sokuthi wena ubikele bona abantu abadala uma sanqanga umsebenzi usuyawenza. Ngithi yabo kanti nokubika kumsebenzi kuyasiza kwesikhathi ngoba ngisho makuthiwa khona into engalungile ngawo umsebenzi osuke uzowenza, ukubika kwakho unganenhlanhla abantu abadala abasheshe bakwazi ukuthi bakuvezele ungakafiki isikhathi usuku lomsebenzi ukuthi cha akuzohamba kahle noma kuzodingakala ukuthi nokuthi kumanje uqala kwenza umsebenzi. Ngithi yabo so ukubika kwakho umsebenzi kukubeka emathubeni amaningi ukuthi mhlambe nabantu abadala bakwazi ukusondela kuwena bakunike nezixwayiso ezithize. Angithi yabo nokuthi kuyasiza phela na ukukhombisa inhlonipho nakubona nokuthi ufisa ukuthi mawuhlela lo msebenzi uhlele kanye nabo bakulekelele ekuhleleni kwakho. Ngicabanga ukuthi iyazola kodwa nje kubalekile ukuthi umsebenzi mangabe uzowenza ubike kuqala abantu abadala. Musu uvesana wenza umsebenzi nje ungababekeleli usuqhama nje usubathi bu ngembuzo kodwa ayikho into wababikela yona, ayikho into ke wayekhuluma nabantu abadala. So ezinye ke zezinto ebengikhuluma ngazo namhlanje lezi ekezidala ukuthi osesikhathi uma ngabe umuntu ukhona umsebenzi othi uyawenza ekhaya uthola ukuthi awusaphumeleli, engifise ngathi singazibheka ngelinye ilanga noma uma ngabe kukhona umsebenzi ozowenza. Zothanda ukuthi namhlanje bese ngima lapho sengikhuluma kakhulu bakithi, izophinda futhi ibonane ngokuzayo.